Bungisani. Ngoba inkosi uthi ngeholo inkosi uNyazi babakashela. Kwafa kudwa nguye kwabakashela. Sihlangu setshathwe inkosi uNyazi kwabakashela. Indlu yakho nje nguye kwabakashela. Ohlohlethu inkosi uNyazi kwabakashela. Abe sesibuyele emkhetheni ekhulumile inkoshana ethwele ijoka lensimbi. Wabulala umuzi inyanga yezulu bathi bamuka inkosi kuthiwa ngencwadi. Hamba nonke bathanda ukabala sesihogweni. Umakhiliza wasebisi lwasilangiselele sale ngisho konke sifoju sesemnyama. Bangeluni kasihawula dlula ubukhosi bacabe nyanga yezulu. Ibijijimaso ngenhlenhle kuphakameni. Unokako ke bhame yavuka adlulele kuyisi inhloko iphethe umlomo amanina. Wamgxoleka azoshelela ukuzama xhegu. Khalela solo hluma phakathi kwembokodo netshe. Enye nguhulumeni enye izinkantolo. Onyathelisa umntwana kaphindakele saja kungapheli. Walikhetha iqabule emnyathelisa kamagwaza msini. Ushimile wadlonka athola inyanya zabantu. Iligengqulela buni inkosoba likampasi uhlale webheke. Nake siqunga somsika sihulwa ngamaye. Sovuya sovuya ikumkani amakoti senjabulweni. Khali insizwa ngilodonsa labuya nenkosi yamadelele sepolo sawusohlala. Abemubi enyoko labuya nenkosi. Ibelethu unyalo omkholiswa jabu ubhubhisa kwaphela. Unontanda kuwo shekisakabhulu. Baphakamele baphakamele nguyama yahlala. Baphakela ntaka kusiyayigqosa ke wena kamgudu bovojiwe nguyama. Athethe umuntu ofakazi abakosi Asebesakukholwa gemeni intatho ngomkhosi wenhlango ngonyaka yomkhosi wakwaZulu iqojane emaphikabuhlophe isuwestezi intatho ngaqethule iyaqhetha okufundo nosuthi sebele ngamancasa amanqasakazi emnakoma enkundleni bathi inkulela isayingqabajika inengankathi inxumali yadla umthuba semahlahla wayokhupha inqeka amazulu esabathatha izinto engesaso diyama usumthanda ukudla senyokeni babethi ikhabulunyasi nekuyisibekela ibhodile ukunquba liyancipha yanga ngomacishane emsamo ukuhamba lwejini kwenkwezi eqhamuke phekwephekanensathi yewusima ngokunyazi umthela kwadabuka imfresh yabhangaza kuyabhakuqhube njengamabhiba ubumnandi beduka nomhlubulo abasekhaluka ifunga idlakazi emlomo nangenyanga shingela ithwelise kasamashobane empumalanga sayinabalabeli Uso lo siyabajabula ukuphila yembezi. Amaphawule dlase tawomhlaba into yokuthi zokhabuzela. Okudlwe kuyasela komhlaba sezweni. Lala libajabula amasenga idlala. Angisabula ukuthi zakho thamza. Phakela inkabe ithubeni kwahlophe bayane sakho. Sakho phela phela semadwaleni. Saka ibila nentemesha sibabela ntabanga mthuma. Izitha ihlale emkhiwane mnye. Asibeshike kawusidla amanomo. Luhlala basephakame beke ngakanani. Asemagudi nobhema bangalela. Luhlala basegiye ezinye beke ngakanani. Nasicela echumisa inyamazana bangalela. Luhlala basephakame beke ngakanani. Nasemagudi nobhema bangalela. Luhlala uphakame beke ngakanani. Asemathunde etsheketshenganela. Luhlala intathese baphaphana basingakanani. Sazinga ngesikhosi umemezi setsheni nesandla. Lokhuthula hlungulanxiwa. Abengeke ntabazwe. Bamzase labayikhohlwilasa. Ayichumuse bose nomnukambe bamqwasisa kaThixo. Amajobela lemqala umqakambe wagxile emaxeweni. Hayi njengempande ezumye zane efonyeni. Uyolise kunqambo sehlaze. Wakamlozi kampheko ebhabhathi ingoma sibonga amazwi. Omlando uhlahlambile. Sawathathela uLifrem Shabalala. Induna ngesentabazwe uShabala Zulu. Ihlatshela emaxeweni. Abanye golithethe ibhothi njengobhethu. Ahlele mefe njengemlomo wengozi. Uniza zawa qatha qatha eCape Town. Sasile emaphele futhi intuthu emqathini. Wasaxhobelana uvu. Yasusi yasobu. Iphi selimhlophe. Isakhi yaconsa emakhosini. Libonga zona amakhosi omzansi bezwe ibonyozilela. Abesizwe sakhosi sabana mhlaba kubo. Umphethwa abamkhulele sekhulisa amajele. Erobert Ireland. Haya ukhuluma thina mkhumla ngekephe. Unyelele ngafesi ngaso shonsholo. Unokonsa ngadlele ezinkani bayo. Hayi futhi ezinkulu. Ebheke ekuthuthukeni. Wayezokhupha emfanteni. Akethela. Akehlula ngesilo. Ngisho nasegoli. Ibhizana lapha uxaba. Ethi emfanteni. Sewaba khona isigodlo sasentshonalanga. Ekuthuthukeni kwamanazaretha. Sewaba khona isigodlo sasejabulweni. Ekhaya kwamanazaretha. Sewaba khona isigodlo sasozithini. Ekhaya kwamanazaretha. Osisiswe simnandi ngenkinja. Ugijima kwabazilomkhulu. Umhlali mkhasela mkhaselosini. Waka umlilo Usho imoto emsusha. Hakela mina sesi. Usho imoto emsesi. Hakela mina sesi. Usho imoto abanini. Hakela mina sesi. Usho imoto emina noma. Hakela mina sesi. Usho imoto ekhalethu. Indlela ebuka ngasijaji yaphi amazembe aqundekile ngapho lokhazo ubusika ubuwaba bashona eJudea ngapho ejumuntu eqale naqhasha amazembe enkantolo bathi uloyiwe icala laphele konje umhamulo nokubhubhula abantu esefuna izitha ngecala ayakuzwa lithe emandeni. Ushashaba jijela amabongo amabongo wabheka bezani noqhuba isikhotho sephela ikhuthe. Hawule khibeka njengathwasa lesiqama sakhe beka. Othesela ke isakhiwa jabangweni. Bekukathi phakasekothola. Hayi siyaka sikamasa endlela idonsa kushiya amatilosi. Lithela phuma waseme. Baba.